Ukuthula kaNkulunkulu makube nawe. Incwadi yabahluleli bokuqala ivesi lesikhombisa. Wayesethi u-Adoni-Bezeki amakhosi angama-70 enqunyiwe izithupha nawoqukula acosha ukudla kwawo phansi kwetafula lami. Njengalokho ngenzile, kanjalo uNkulunkulu uphindisele kimi. Bamisa eJerusalema wafela khona. Isihloko salo myalezo sithi refused to be kept under an enemy's table. Nqaba ukugcinwa phansi kwetafula lesitha. Kwathi emva kokufa kaJoshua abantwana baka-Israyeli bambuza uSimakade bathi, ngubani phakathi kwethu oyakukhuphuka ukulwa nawo amaKhanani kuqala? Babe nenkinga eseshonile uJoshua ukuthi ubani ozolwa nalesi sizwe, ubani manje ongalekelela. Babuza ke kuNkulunkulu. uNkulunkulu useyaphendula ke uthi kuyakhuphuka uJuda, bheka nginikile izwe esandleni sakhe. uJuda wayesenxusa ke uSimiyoni umfowabo ukuthi khuphuka nami siye esabelweni sami, ngoba le nkosi engiyolwa nayo u-Adoni-Bezeki inomlando wokuthi ayihlulwa. Isinqobe amakhosi angu-70. Uma ke kunqotshwa inkosi, kunqotshwa umhlaba, kusuke kuthunjwa izwe, ngoba ukwazi ukwehlula inkosi umhlaba wayo nomnotho wayo kungabi ngokwakho wena onqobayo. Manje u-Adoni-Bezeki kusho ukuthi usenemhlaba yamakhosi angu-70 neminotho yalawo mazwe akade enganyelwe lawo makhosi. Kukhomba ukuthi akusekho libo lwezindlu zobukhosi eziyophakama, ngoba u-Adoni-Bezeki uwanqobe onke amakhosi. Lithi leli vesi onke lamakhosi o-70 anqunyiwe oqukula, anqunywa ney'thupha, okuwenza ukuthi ukube kade ingxenye ka-Israyeli awakwazi ukuyokhonza phambi kaNkulunkulu ngoba ase-physically challenged. Njengoba kunqunywa oqukula, uqukula yiwo owenza umuntu ahambe aqonde, yiwo lethi balance kumagxathu athathwa umuntu. Umuntu onqunyiwe uqukula noma olimele akanayo ibalance ekuhambeni kwakhe. Manje ngoba ngoqukula usikwazi ukuzimelela. Le nkosi u-Adoni-Bezeki, igama Adoni-Bezeki, Adoni lisho inkosi, Lord of Bezeki. Igama Bezeki ngesikhanana lisho umbane okanye unyazi, kudiphenda ukuthi ukhulele kusiphi isigodi, ngoba ukubizwa kwe-lightning akufani ngokwezigodi. Abanye bathi unyazi, abanye bathi umbane, kodwa ke igama Bezeki lisho lokho. Le nkosi iwathumbile lamakhosi, yawehlula, yawanquma oqukula. Ngithi mina mawusunqunyiwe uqukula awunayo ibalance, awukwazi futhi ukuhamba ngenkululeko. Number 2, akagcinanga ngokuba awayenze angakwazi ukubaleka, kodwa wanquma nezithupha zawo lamakhosi o-70, okwenza ukuthi igunya, ngoba yonke into ibambayo, isithupha siyawenza ukuthi ibambeke, ithulithitu esandleni into osuke uyibambile. Manje le nkosi ibasusileke labo qukula, yasusa futhi nezithupha zawo, okusho ukuthi ayikho, awasenagunya, awasenamandla okubamba izinto. Injalo impilo yomuntu ngamunye. Sonke sinezitha ezifuna ukusigcina phansi kwetafula. Isitha okokuqala ngifisa ukuthi ukunaka ukuthi isitha asinaso isiqu, ngoba mawungasinika isiqu isitha ingqondo izosheshe ikutshela umuntu ongakuthandi
bewusumbone isitha, kodwa isitha yiyo yonke into ekusitha ukuya la ufuna ukuya khona, yiyo yonke into ekubambezelayo ukufinyelela la ufuna ukufinyelela khona. Isitha leso. Wonke umuntu ophilayo unezitha ezintathu. Isitha sokuqala umuntu abhekana naso izwe. Izwe liyohlala liyisitha njalo kithi. Incwadi kaJohane oqala chapter 2 verse 15 noJakobe 4 verse 4. Othanda izwe uyisitha noNkulunkulu kusho iBhayibheli. Ziningi izinto ezilapha ezweni ezixabanisa umuntu noNkulunkulu. Ziningi izinto ezilapha ezweni esilangazelelayo sizihubhe, azathi umpostoli Paul eqwashisa uTimoteyu athi abaningi ngenxa yokuthanda imali sebeze balahlekelwa ukukholwa, ngoba imali iwuNkulunkulu ngokwayo. Iyisitha esenza umuntu agcine engambonile uNkulunkulu. Iyisitha esenza umuntu agcine engenalo uthando lokuya endlini kaNkulunkulu ayokhonza nabangcwele. Refuse to be kept under the enemy's table. Nqaba ukuhlala phansi kwetafula lesitha, nqaba nje ukugcinwa phansi kwalelo tafula lesitha. Ngithi mina umhlaba uyisitha. Namhlanje sinasi isitha esivela ezweni esikulo, isitha esiyi-coronavirus, sidla fumuka nasilaza. Yikho kukhuthazwa ukuthi asingabi baningi la kunabantu khona abangaphezu kwababili, ngoba manje amathuba okuthelela ilithola lo mkhuhlane maningi ma uphakathi esixukwini. Kuyosiza ukuthi uqaphele ukuthi izwe liyisitha kuwe, alisoze laba umngani wakho. Esesibili, isitha imvelo yethu, inyama yethu. Konke okuthandwa inyama yethu kuxabene nokuthandwa uNkulunkulu. Kaningi-ke sizwe encwadini yabaseGalatiya 5 ivesi lika-17 ukuthi inyama iney'nkanuko zayo ey'gcina zenza ukuthi umuntu ongaphakathi, the inner man, angabi nenkululeko ngenxa yokuthi inyama iyathanda ukwenza ama-demands ayo. Isitha nobumvelo bethu. Umuntu uyisitha kuye ngaphambi kokuba abe yisitha kwabanye abantu. Zingakhi izinto udokotela athe ungabusazidla kodwa usayithola uhlanganyela kuzo? Umuntu uyisitha sakhe uqobo. Esinye isitha esingaba khona uSathane, owehlulwa-ke eCalvary uSathane. Manje-ke asikwazi ukuba simesabe ngoba wayehlulwa, uNkulunkulu wasenzela ukunqoba. Okwesibili engifisa ukuthi unginake ngalo myalezo ukuthi uNkulunkulu usiphe amandla okuphumelela, usiphe amandla okunqoba, kodwa lawo mandla okunqoba ancike ekuthenini sizikhathaza kangakanani ukuba siwasebenzise. Isitha sohlala sinyenyeze empilweni yethu, ukuvalo lokuba singakwazi ukuphunyuka. Uma sebebukile abaka-Israyeli lapha ukuthi akasekho uJoshua, bangenwa luvalo. Kodwa engikuthandayo kubo, bayobuza uNkulunkulu sebesaba benjalo ukuthi umuntu obekuyena olifolosi lethu uma silwa izimpi bekunguJoshua. Manje njengoba uJoshua engasekho, uNkulunkulu ubani ozohamba yolwa nesikhwage esingu-Adoni-Bezeki abesethu uNkulunkulu uJuda okumele ahambe ayolwa naleyo nkosi engu-Adoni-Bezeki esigcina amakhosi angu-70 phansi kwetafula layo. Kusho ukuthini ukugcinwa phansi kwetafula lesitha? Kusho ukuba uphila impilo engaphansi kwezinga uNkulunkulu akudalele lona. Ziningi izinto ezisenza singaphili ngokwezinga uNkulunkulu asidalele lona, kodwa sisenamandla okuphunyuka kulezo zinto ngokunqaba kithi, ngoba kumele kube kuwe ukunqaba ukuthi ngeke ngiphile impilo yokuhlupheka, ngoba uNkulunkulu akekho amdalela ukuthi makahlupheke. Zehlukene iy'nhlupheko ey'fika
efika kubantu, khona inhlupheko efika ngoba ikhandwe ngabantu. Leyo nhlupheko ihlala isikhathi eside ngoba kuboshwa yonke into enegama lakho, kuboshwa wena ophilayo ozondwa ngabantu, kuze kuyoboshwa ngisho iy'ngane zakho beyibopha yonke into yakho ngoba basuke befuna igama la isitha sifuna igama lakho bese sibopha yonke into ehlangene nawe. Leyo nhlupheko ithatha eside isikhathi, kubiza ukufuna uNkulunkulu, ukubreak ama-curses eza ngesitha. Kodwa khona inhlupheko eza ngoNkulunkulu, leyo nhlupheko eza ngoNkulunkulu ingeyesikhashana. Athi obhala kahle kwabaseKorinto bokuqala chapter 10 verse 13, uNkulunkulu akawusiniki okungaphezu kwamandla ethu, kodwa uyothi mayebona ingaphezu kwamandla asenzela indlela yokuphepha. Ngakho ukuze sikwazi ukubreak ama-curses alethwa izitha zethu ezingasifiseli okuhle, kubiza ukuhlala kuNkulunkulu, kubiza ukubiza yena uNkulunkulu, ngoba isitha siyathanda. Kunabantu abathokoziswa ukukubona uhlala ucela kubo, ungaphili ngaphansi kwezinga uNkulunkulu akudalele lona, ngoba wena awudalelwanga ude ungena imizi ngemizi uyocela. uNkulunkulu ukudalela ukuthi busa, uNkulunkulu ukudalela ukuthi nqoba, uNkulunkulu ukudalela ukuthi uzodlondlobala ngesikhathi sonke. uNkulunkulu akakuphanga umzimba ozohlale njalo ugula. Refuse to be kept under the enemy's table. Ngakho tshela lo mzimba ogulayo ukuthi sifo awunasabelo phezu kwalo mzimba. Khuluma ukukholwa phezu komzimba wakho, umzimba wakho bese uthola ukuphila. Uwo namandla okunqaba ukugcinwa phansi kwetafula lesitha, uwo namandla. Akekho ongakusiza ukuphunyula phansi kwaleso simo. Refuse to be kept under the enemy's table, ngoba abaningi bayithola imali kodwa phela bengazi benzeni ngaleyo mali. Nqaba nakuleso simo ukuthi anginakugcinwa phansi kwetafula lesitha, anginakwamukela imali iqeda iphele ngingazi ngenzeni ngayo. Ngakho kukunqaba. Abanye banabantwana sebeze badelile ukuthi boke bayeke ukudla idakamizwa. Ngaba nomntwana wakho ukuthi angeke ngivume, fana noRispa elithi iBhayibheli wanqaba uqala ihlobo kwezwayo ngena ubusika, wathi kodwa ngizohlala kuze kwazeke enkosini ukuthi anginakuvuma izilwane zasendle zidla imizimba yabantwana bami, noma ngabe abanye sebezobona kungamathambo, kodwa ngenqaba. Waphebeza uRispa, waphebeza kwaze kwayozwakala kwinkosi uDavid ukuthi kunowesifazane ohlele edwaleni. Uyenqaba nomzimba wabantwana bakhe ukuthi impisi nezilwane zasendle zingadla imizimba yabantwana bakhe. Awungabi nengane oyidedela phezu kwama-trucks ukuthi aseyozibonela ama-trucks. Awungabi nengane oyidedela ukuthi ngeke ibe no-matric. Awungabi nengane oyidedela ukuthi idlala isithi ingabi nejazi lemfundo ephakeme. Nqaba, kuqala kuwe ukwenqaba ukuthi inkosi kuleli khaya kuyovela ifundiswa, kuleli khaya kuzothengwa imoto, kuleli khaya kuzongena abakhwenyana. Uwe kumele ukukhulume. Nqaba nesimo sekhaya lakho ukuthi sigcinwe phansi kwetafula lesitha. Unamandla okwenze njalo ngoba uNkulunkulu uthe usiphila amandla onke ezulwini nasemhlabeni, wathi siyonyathela ofezela sinyathela amabululu. Ngakho siphiwe lamandla egameni likaJesu. Thina siyafohla ngoba uNkulunkulu wethu senza sibe ngabaphikelelayo. Thina siyinhlamvu yeso lakhe, nantoni naye ngamfuna ukuma phambi kwendlela yethu ayisoze yaba namandla, ngoba uNkulunkulu wethu usidalela into ezinkulu. Ngakho uma isitha sitshala uvalo, thina sitshala ukukholwa empilweni yethu, sizibuka izinto ngokukholwa. Uma isitha sisiqambela amanga sithi uNkulunkulu ukulahlile, thina siqhamuka eceleni nje sithi uthe unemicabango emihle ukuthi siyaphumelela. Asizolalela amanga esitha, kodwa sizolalela ukukhuluma kukaNkulunkulu, ngoba ukukhuluma kaNkulunkulu kwenza sinqobe, kubuyisa amandla. Ukukhuluma kaNkulunkulu kwenza oyethileyo angayethi. Ngizumbhali ethi let the weak say I'm strong, let the poor say I'm rich. Ngakho sizokhuluma ukuphumelela phezu kwempilo yethu. Refuse to be kept under the enemy's table. Ngakho uNkulunkulu wakho ukudalela into ezinkulu, ungavumi ukugcinwa phansi kwetafula lesitha. Isitha sizokulinga ngesono, kodwa amandla okuphuma esonweni kungadisclose kwisitha ukuthi uphila nje, uphila ngani. Ungalenzi iphutha likaSamsoni lokuxoxa kuDelilah ukuthi amandla akhe akuphi, ngoba
isitha asinendaba nawe, sinendaba nezinto uNkulunkulu azibeke kuwe. Samson wenza iphutha, waxoxa ngamandla ukuthi akuphi amandla akhe, ngasixoxela isitha ukuthi amandla akho akuphi. Refuse to be kept under the enemy's table. Ngakho uNkulunkulu wakho ungadisclose even umbono uNkulunkulu azowubeka kuwe wokuba ungayiphumelelisa kanjani. Ungawuxoxi umbono wakho endlebeni engafanele, ngoba kukhona abahlale becuthile ukuthi bangenze njani ukugrabha yonke into eqhamuka nawe bayenze kube ngeyabo. Ngakho ungaxoxi ukuthi unamaphi amaphupho engakamaterialize amaphupho akho, ngoba kukhona ama-scavengers empilweni. Ngakho uNkulunkulu wakho ukudalela into ezinkulu, woxoxa into seyimaterializer, seyibonwa ngabantu, bese kuyima uveza ubukhulu bukaNkulunkulu. Unamandla okuphumelela wena, ngoba uNkulunkulu wakho umi nawe. Unamandla uNkulunkulu ukwenzela izinto ezinhle nezinkulu. Isitha siyaqhamuka ngepride, uthi uzazi uyalidinga usizo, kodwa ipride ithi yona awukwazi ukuyozehlisa kusibanibani. Refuse to be kept under the enemy's table, ngoba uNamani azi ukuthi udinga usizo. Isitha samgcina phansi kwetafula, samgcina ngempakamo. Wathi kumele ayokhuluma, wathi u-Eliya yini engaphumanga u-Eliya ayenze lokhu, aphakamise isandla enze lokhu nalokhuya. Refuse gcinwa isitha nempakamo phansi kwetafula. Uthi uzazi uyaqula, uthi uzazi nesidingo esikunqala, kodwa impakamo ithi awukwazi ukwehla. Ufuna abantu benza izinto ngendlela yakho. Umoya kaNamani uNkulunkulu akawehlule kuwe, ngoba wena uNkulunkulu ukuze uphumelele ukwenza ukuthi ubadinga abanye abantu. Refuse to be kept under the enemy's table ngempakamo. uNkulunkulu wakho akakwenzela into ezinkulu, usengaphumelela, usenga-achieve into eziningi, ngoba uNkulunkulu umi nawe. uNkulunkulu ukudalela into ezinhle. uNkulunkulu abusela umyalezo osuzwile ukuthi uzonqaba ukwehlulwa isitha, uzokwenqaba ukugcinwa phansi kwetafula lesitha. Kuthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lwaNkulunkulu Baba, udlebe bamengcwele bube nabo kulondoloza. Amen.